Nonke hlangene awuphumele wewe. Awu ngiyakhuleka Nkosi, ngiyakhuleka wena Thixo, uyalazi igama lingihlalele igama. Ngiyathutha izolo, ngithutha izolo abantu abangangisa. Kodwa ngivuke nale ngoma iyahlala enhliziyweni ngayihuba ngisegcekeni ngingelutho ngigula. Ngaze bese ngixoxile kona ngoba ngizohamba ngingazohamba noma namhlanje ngikusasa. Iyathi into hamba-ke manje imoto ebengiyixoxela ngingenayo imoto ezobe ingehlisa. Ayi we Jesu mkhulu uNkulunkulu, umuntu engamazi uNkulunkulu. Ayikho into yokuthi uyazenzela emhlabeni. Noma ngabe usonta phi, ngiyangisonta ezikhumbe, kodwa saba kaNkulunkulu. Noma ngabe usonta kuyiphi inkonzo, kodwa usontela uNkulunkulu. Ngiyayivuma le ngoma Gumede, ngayivuma ngaze ngazongena emotweni ebengithutha. Ngavuma ngavalelisa ey'nganeni, ngathiwa iy'ngane angihambi ngilinde, kodwa uma ngife ezansi ningale ningithutha ningingise ekhaya. Uma ngife kobe ngifile, ningithathe nina uma ngabe sengingisemakhazeni, uma ngabe ngigula ningithathe ningise esibhedlela, kodwa ngisafuna esibhedlela. Sengibonile ukuthi hhayi ukufa kukhona kumina. Yeyi kanti uNkulunkulu uyazi ungibekelelile. Hey uNkulunkulu mkhulu. Angikwazi nami ukuyichaza le nto. Hey webadayidwe mfana wami. Isimanga indaba yakho. Hey bo. uNkulunkulu akubekele yona emhlabeni. Inhliziyo yami ikhumbula, angisho ukuthi usuzohamba. Hayi asikulinde konke. Angisho kodwa inhliziyo yami iyasiza isilokozane Hayi sokuthi uNkulunkulu.